Ngikubingelele mlaleli, bengicela-ke sithokozeleke nansi ividiyo kaBhutilana othi uthwele ngesithwalo sey'ntwala and lesithwalo simfuna ukuthi alale nosisi wakhe. Uthe ethwala nje ingoba ekhaya kubo bakhula behluphekile nabazali bashona, wasala kuyena, ubhuti wakhe kanye nosisi wakhe. Guys, uthi lo bhuti lona ethwele enjalo uthi into yakhe yaqala kanjena-ke. Uthi ekhaya kubo bebehlupheka-ke, bexakekile, abazali bashona, babeshona abazali bamshiya nobhuti wakhe nosisi wakhe. Makunjalo uthi ubhuti ahambe yena aye eThekwini ayofuna umsebenzi. Mayefika eThekwini afike nje athola umsebenzi nje ongathi shu. Then ethola umsebenzi ongathi shu nje asebenze kaqhubeke but nje kungawenzi umehluko otheni ngoba uthi nje ubengafundile and ubengasebenzi umsebenzi nje lo nguthi ungathi waholela imali eningi. Then uthi kunendiya-ke leli belimthanda-ke. Leli ndiya leli bekuyiyona boss yakhe. Lihlale lihamba naye everywhere. Yonke into liyenza naye because belimthemba futhi limthanda. Uyabona? Uthi-ke ngelinye ilanga atshele leli ndiya leli athi yeyi uyazi ngendlela engikukhonze ngayo ngiyafisa ukuthi nami one day ngingafana nawe ngibe namabhizinisi successful like nje ngenze kangcono cause umndeni wami wonke ubhekele kumina and umndeni wami ithemba lawo ulibekele kumina. So lithi leli ndiya ukuba uyazi ukuthi kunzima kanjani ukuba yimina, kunzima kanjani ukuba kule lokhu njani engikuyona. So indiya leli uthi nje belimuthanda kabi, limthanda nje ngidlula wonke umuntu. Njalo nje lihlale limbekela eceleni lakhe. Uthi-ke ngelinye ilanga-ke indiya ligcina ukubhoboka-ke, ligcine libhoboka kuye lithi-ke ena uyafisa ngempela ukufana nami, ube usomabhizinisi ophambili. Uthi-ke ngithi mina hhayi vele ngiyafisa vele. Uthi-ke lithi indiya okay fine, lento engizokutshela yona inzima but ifuna umuntu onesibindi. Nangempela uthi indiya lithi hhayi mina ngithwele-ke mfethu. Mangithwele kanjalo ngithwele ngesithwalo sey'ntwala. Uthi mawukuba uyasifuna nawe ngingakhona ukuthi ngikunike. Lesi sithwala lesi uthi sifuna ukuthi ulale nomuntu wakini nodadewenu okushuthi. And then akekho omunye umuntu wangaphandle okubuya ukwazi ukulala naye. So kushuthi udadewenu kuphela. So uthi lo bhuti ngithi noma ngabe yini uthi kodwa lo dadewenu lona ulala naye every after 2 years. Kodwa nanso into ekhona-ke. Lo dadewenu lo uma engake alale nomuntu wangaphandle okushuthi lesi sithwalo sihambile, sindlula kanjani, sindlula kumuntu wangaphandle. Wasethi wena-ke kuzomela ukuthi ulale nengane yami. Ingane yami walala nayo, lesi sithwalo sizokungenela kuwena. Uthi nangempela ngithi noma ngabe yini nje at this point ngidinga noma ngabe yini ezongisiza ukuthi ishintshe isimo sasekhaya. Uthi ubhuti lona hhayi-ke nangempela ubaba lo ingane yakhe le am-introduce enganeni yakhe, intombazane yakhe. Uthi usehlala isithuma sobabili zonke izinto nje ethi sihambe siyomenzela ini njalo siye nangempela vele simenzele leyo nto leyo. Uthi nami sengiyashela kule ntombazane, ngishele until izintombazane zihambe ivuma ukulala naye, nangempela yalala naye. Uthi ngalelo langa lelo vele ilala intombazane vele emva kwalokho-ke uthi ahambe eyobheja emahashini. Uthi mayibheja emahashini uthi hayibo ngiwina isamba semali engaka. Uthi hayibo emva kwalapho leyo mali leyo vele ngayithatha ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya uthi wathenga iplasi cause ubekade esuka le emakhaya asuka khona eze kuphi eThekwini ezofuna umsebenzi. So wasuka eThekwini ubuyile emakhaya ngakubo. Mayifika emakhaya wafika wathenga iplasi. Mayithenga iplazi, lelo plazi lelo vele wanakekela yonke into yakhona. Uthi-ke nje yinkomo yini konke nje kukhona. Qhubeke nangempela. Uthi hayi aqhubeke vele-ke athenge ihashi. Mayehamba nalelo hashi lela lokhunjisa beyodlala lento leyo ukuthi kuwini. Mayifika lapho wafike nakhona wawina esinye isamba. Uthi hayi ngibona ukuthi impilo yami ishintshile. Uthi ngibona ukuthi impilo yami ishintshile and manje-ke vele ngizophila ulife-ke vele-ke. Ayike lo bhuti lona-ke uthi nangempela abambe-ke emahashini-ke. Abambe-ke futhi athole imali futhi enye-ke. Uyagembula kahle. Nanti neplazi nalo lenza kahle, kuhamba kahle yonke into. Uthi iy'nkomo ziyazizala, ziyanda ziba ningi. Yonke into eseplazini lakhe nje iyenzeka. Hamba kahle nje. Uthi nje nasemphakathini useyahlonishwa, usevula amathuba omsebenzi. Wonke umuntu uyamthanda, uyisikhulu nje esinemali esihlonishwayo.
Uthi hayi sifike ke isikhathi sokuthi kumele ukuthi alale nosisi wakhe ke. Uthi usisi wakhe kwakumele ukuthi kube ibirthday yakhe ke. Uthi wamthatha ke wamusa eBhalitho. Wathi sisasambe siyo celebrate ibirthday yakho ke. Uthi babhuka ihotela. Uthi mabefika ehotela vele uthi wayemphathele idrug akazomdraga ngayo ukuze ezokwazi ukuthala le nosisi wakhe. Usisi wakhe uthi by that time she was 16 years old. Uthi mabefika ke lapho ukuthi bephuze athi hayiphuza sisi wami ungabi nankinga mina nje ngikhululekile uyabona ungabi nankinga nje. Uthi bephuze amthele usisi wakhe ahambe ke ebathroom ke amthelele idrug. Memthela le drug le usisi wakhe abuye vela aphuzeke. Uthi ke amayiqala embona ngazathi manje ngazathi uthi vela ambambe kathi hayi usedaka kakhulu sisi wami nguserumini lakhe yolala. Mayifika amfaka erumini alale. Uthi ke selele kanjalo usisi wakhe uthi mayemshaya kanje emuzi uthi haya kavuki vele. Uthi wasethi ya isikhathi ke leso. Uthi waseke elala naye. Ukusho nje normal yena uthi nje ngase ngilala naye kodwa bekuyi rape akasho ukuthi ngase ngimrape because bekuyi rape kahle. So uthi ke ngase ngilala naye kusisi wami elele njalo engezwa lutho. Uthi emva kokulala naye uthi ngavele nje ngangenelwa izimali eziningi left and right yonke into engiyenza ethi nje mali uthi kuvele nje ukuthi vu. Uthi ngakusasa kwakhona kade ke usisi wami ngilele naye ke mazivuka vele uthi wathi yo uphethwe ikhanda libe wathi ngathi nami nje lingiphethe ikhanda singaphinde nje size kuleli hotela leli nje utshalo obunjani lo bebesinikeza bona obusenza ukuthi sibe nje nangempela nje uthi angasoli lutho angasoli nje ukuthi ulaliwe because wayevirgin uthi nje ngamkhipha ubutshitsho usisi wami. So uthi lo bhuti lona ke ayike siqhubeke isikhathi sihambe ke be-enjoy life ke kudliwe lezi imali. Uthi nje umuntu ohlonishwayo uyathandwa nje nasemndenini nosisi wakhe naye nobhuti wakhe lona omunye because bawu3 kwabo basele bathathu. Uthi bonke nje yazini they speak highly of him like bayamhlonipha futhi nje into enjalo. So usisi wakhe uyakhula phela kamile wakhula usisi wakhe waqoma. Angithi kuthi usisi wakhe mayengakalali nomunye umuntu umcebo wasekhaya uzohamba lamtshela kanjalo indiya lathi nje wenze show ukuthi umbeka la iduzane. So naye uyatsho ngendlela athi echaza ngayo uthi usisi wami bengimenzela yonke into uthi ngaze ngamthengela nemoto ukuthi nje yazini angasweli lutho wathi mayiqeda isikole ke waqeda isikole usisi wakhe ke lapho kushuthi ubese no 18. Mayiqeda isikole usisi wakhe uthi nje ngimthengela imoto ngenze show ukuthi ulangithi nje into esikumele sifocus kuyi ibusiness lasekhaya. Awu nangempela usisi wakhe ke angayindawo kangayi kuyofunda ahlale ekhaya nangempela ngoba kuthiwe efocus ebusinessini lasekhaya. Hawu usisi ke nango ke seqoma umuntu osebenza khona la eplazini. Ubhuti ke lona uthi ke hayi ke usisi ke bese yaqoma ke useqomani uqoma umuntu osebenza khona la eplazini. Uthi ke hayi uthi vele kanti ngibeka amasosha ami ukuthi amgade. Uthi konke la khona ubegadwa nje ngimtshela ngithi sisi wami sinemali la ekhaya akumelanga ukuthi uhambe wedwa kumele ukuthi nje kuhlezi kukhona abantu abagadile. Uthi kanti laba abantu abamgadile impimpi zami. Uthi mayiqoma umuntu uthi angazi nokuthi ulale nini la loyo muntu lo. Uthi nje walala naye. Uthi bayilala naye lo bhuti lowo osebenza khona eplazini lo bhuti wayeka umsebenzi kwaba ngathi usenza kangcono watransfereka ke umcebo wakubo ke waya kulo bhuti lo osebenza eplazini oselale nosisi wakhe. Uthi kwaqala kwafika inkomo zafanga 1 by 1 kwafika imonto kwamusheka yonke into ebaleni imali ayisangeni. Uthi ngivele ngibone ukuthi lo sekumoshekile. Uthi kanti nezimpimpi zakhe sezimtshelile ukuthi hayi wena usisi wakho behleli nosibanibani bahlale nje beka nje yonke into bayenza together. Uthi lona usekwazi nani ukuthi angene endlini ke lo bhuti lomunye ke into nje thina singayenzi sisebenza la eplazini okuchaza ukuthi vele okusho ukuthi lo nalo sisi wakho sebenze njalo. Ayi ubhuti lo akayisoli ke guys ngokuthi ulale nosisi wakhe akayisoli ngokuthi uthwele into nje yena akayifunayo. Uthi ke manje ke ufuna ukubuyisa umcebo wakubo
Njengoba ethi ufuna ukubuyisa umcebo wakubo, ufonele ubhuti wakhe wamtshela ukuthi uthwele kahle kahle. Wathi bhuti wami, njengoba ungibona nginey'mali nje ngihlonishwa ngumuntu owaziwayo osiza umphakathi nangayo yonke into, mina ngithwele. Kodwa nanso-ke inkinga la ikhona. Umcebo wakithi kuyahamba-ke njengoba ubona susebenzile kangaka nje. Uthi uhamba nje umcebo wakithi, mina njengoba ngathwala ngesithwalo sey'ntwala sokuthi ngilale nosisi wami kuphela, akekho omunye umuntu wesimame engihlangana naye njengoba ningibona nginganantombi, ngingaganiwe futhi nginganamuntu. Ayike ashaqeke kubhuti wakhona ukuthi hayibo kanjani manje, yini lo ngitshela yona, like lento iyangithusa. Wathi nje hlisa umoya, mina nje ngikufunayo ngifuna ukuthi wena kuba wena olala nosisi wami sibuyise umcebo wakithi. Yo, lo bhuti uthi nje ngishaqekile, lo omncane, ubhuti omncane, iyangishaqa lento, iyangithusa ukuthi uyenza kanjani lento, uyayazi yini yena, ulale njani naye, nanivumelene, like kwenzakalani kahle kahle. Wathi ungabusabuza imibuzo eminingi, mina nje ngifuna ukuthi ulale nalo wakini. Hey, siphela kanjalo kwi-story we guys. Uyabona ziningi izimfihlo kule mizi yamalokhunjana, kulama mansion, kulezi igwili. Ziningi iy'mfihlo eziphakathi kuleyo mndeni leyo. Lento ingenza ngicabanga ukuthi amandiya noWanda benalento yokushada nabebodwa bewumndeni. And baphumelela labo bantu labo, bayaphumelela into eningi emisebenzini. Uthola ukuthi yibona abaphethe isikhathi esiningi. Makungaphethe umlungu uphethe bona, makuphethe umlungu ibona abalandela emva kwalapha bazophatha nini, bona abasupervisor nini. Nje into efana naleyo, uyabona nje ingenza ngikhumbule lesa story lesiyana saloya mama bathi uMonica. Lo mama loyana niyamkhumbula, lo mama loyana owanikela ngengane yakhe yentombazane endodeni yakhe ukuthi ingane alale, indoda ilale nengane yakhe, njengoba nakho ebona umcebo lo indoda eze nawo. Uyabona ingane yayikhuluma, isitori sakhona sasidume kakhulu lapha ku-Twitter. Ingane lena yaconfessa, yasho ukuthi yena enobaba, kusho ukuthi ngathi yakhuluma ngazi noma mncane wayo or no-anti wayo, into efana naleyo. Wathi u-anti wayo nje lutho akaboshwe, i-rape leyo, akaboshwe nje. Ingane isho ukuthi kena umama wayo bene-stepfather bebeperforma ama-rituals kuyona. Uthi bigadwa maye esikoleni, igadwa ihambiswa amabhaunsa. Uthi ingavumelekile sibe nomngane, ingavumelekile lutho nje. Uthi nje ngaso sonke isikhathi bala ingakwazi nje ukuba nempilo yayo iyodwa. Esikoleni ihanjiswa ibuyiswa. Niyayibona ukuthi cishe ifana. What if lo baba lona naye wayelale nale ngane le, ngoba vele iyasho ingane ukuthi lo baba ubelala nami ngene ekamereni ezenzele kumina, ezenzele. What if lo baba lona naye ubenesithwalo esicishe esifane sokuthi kumele ulale nomndeni? Because if bona noma stepfather, if ushada nalo muntu lo and then mhlambe ulobole ushade naye, izingane lezi kube ezakho nazo uyilobole, automatically sekuyizingane zakho, sekuwumndeni lo. Angisho ukuthi ngithini, kodwa nje ya kujabulela ukuthi yonke into oyitholayo uyilwelile, wayifayithela, wahamba from step by step. Awangasuka from 1 waya ku-10, usuke ku-1 waya ku-2 waya ku-3 waya ku-4, kanjalo yonke into oyenzayo uyayifayithela, ufaka i-effort, ufaka amandla akho kuyona. Because lezi zinto eziza kalula lezi nokuhamba ihamba kalula, easy come easy go.